Wena. Uxolo nkosazana. Hawu ungethuki. Ngithe ngizimele nje lapha mkamama ngase ngikhangwa ubuhle bakho. Nawe uyalazi ikiso nje liyilisela libe seleqa umfula ugcwele. Awubheke madoda into yakhona ngisho ubuhle bendala bulibona isidala elidlalayo la kona. Uyaphila kodwa ntombi. Hayi ngiyaphila bhuti kanti nami bese ngihlupha. Ngokwegama nginguphindangene, ngokokuzalwa ngizalwa kaZuma. Kanti-ke intombi ezala mina nguManzima. Sengingakuthokozela ukwazi ukuthi intokazi izalwa ubani, ingubani kanti iphumaphi. Hayi mina nginguNokuthula engakasithole. Ngizalwa uManyoka. Ngihlala ngale kuleza ntaba esigodini saseNyezini. Hayi bhuti sekumele ngitotobe. La ngiyakhona akumele ngifike sekudlula. Ngikholelwa ekutheni-ke mntakwethu kabake babonana bawuphinde babonane. Izinto abakuphela ezingahlangani kulo mhlaba esiphila kuwo. So ungakhululeka uhambe kahle majoba.